Uyakufana ba? Ngiyangalapha manje. Okay, sokubeka motweni. Yeah. Uhlala wena? Manje ngihlala phaka amavuso ngale kule ndlela mina. Oh. Okay. Ngahamba yini? Ngikuphela ekhaya. Hlala abantu khona. Bengisayidela ekhaya kahle manje. Ekhaya bengihlala khona kunedinkiya. Alright, singahamba. Cha. Sekami. Akudinkiya manje. Ungaphenza ufuna lomnye umfana. Kahle wena nemanga. Ngiyakutshela. Emngane mina ideal lessons chef. Ufuna umuntu angiphendele lezi ayiphele na Popeye. Mafana Popeye out of date shem. Yemngane, sefuna khanda ngcono. Hayibo mngane. Kuma ngiphosa ku sex mngane. Wena uqoqa uhlezi ungogo ukufayela into ekufakile. Emngane ngicela ku. Utako lona mangithenisa la market la bonke phaka utako lo. Suka amabhoze naba wakhona. Ngani malene amaveja ngani ngakwashela manje imeter away manje mngani ngizwe ngani ngifuna ukubona ukuthi nawe uyakade ngishafe 1 rand hayi yabo kodwa kumngani 50 cent lokushaka kanje unyonga mina nyana hayi benzani wena uyakhula wena Nothi ungasaka kusebenzeni uyabona but nje ngalesi isikhathi kumele sihlise usilande leso lamlonyeni ngani wena uyakhola bengidlinyama ngoba devele vele lesithanza smartphone vele vele mangani umngani asengithenga nalo sanitizer hayi hayi ngale sinithembi nenamba umanzini hayi wena uhleli market ngicela nale apple mngani imngani wasaselikhulu kakhulu ngani yokela kunyonga into fotambo hawu ngani ngiyakushiya mngani ngiyabuya mina ngusanitizer bye bye mngani nami salungivalelisa bye bye You can't touch me now, there's no feeling left. If you think I'm coming back, don't hold your breath. What you did to me, boy, I can't forget. If you think I'm coming back, don't hold your breath. I was under your spell for such a long time, couldn't break the chains. You played with my heart, told me apart with all your lies and games. It took all the strength I had, but I crawled up on my feet again. Now you're trying to lure me back, but no, those days are gone, my friend. I loved you so much that I thought someday that you could change, but all you brought me was a heart full of pain. You can't touch me now, there's no feeling left. If you think I'm coming back, don't hold your breath. What you did to me, boy, I can't forget. If you think I'm coming. Noma nikubedela mfana. Makhosi. Nikubedela ukuthi ngifuna ukuyendela umsebenzi. Makhosi. Ngifuna uhambe uyengela enthabeni. Nanifike enthabeni ningigubele sijabolo. Ungigubele nemhlonyana. Makhosi. Nifuna ukuthi nazigubele timflet bese sihlanganisa. Yabona lesengigciniwe le fema sanitizer le. Makhosi. Nifuna sicathe COVID mina. Sicathe le COVID-19. Makhosi. Nathi nje makhosi. Nifuna sicathe COVID nakusicathe thina but nifuna ukuthi bayakala usanitize. Sicathe lokho sanitize kwabo lo sifake lokho sikuphethe. Makhosi. Yabona lo gogo lo ayidolo. Nifuna ukuthi unaphinzi nimbuyise. Makhosi. Yathi le. Makhosi. Unifike la wahlala phansi wanivula ekuvaka. Makhosi. Makhosi amakhulu, makhosi amancane, makhosi lamakhulu. Ngiyakutshela. Nakucela ukuthi nanifike lana naningena bavu nitshele kuqala ukuthi nibani ungenako ni kanjani tshela mina nakutshela wena ndaba sinishaya imfleche yakho nithi ngenise lo imuntu lo Makhosi. wena ufuna nibukele nanihambile la
nibukele lana nihlala khona ninathinzi imithi yabo noma konkutakulimati loko uyati wena funa ukufundisa kuqala wena nigadzele ukuthi lo ngenako ukuthi lo wenti ini niyevumos nifuna unyendele loko nakubhekele loko la khaya because angiphuthume ngiyokhala phuphume stop futhi nithambami la sifuthi la senta imhlonyane sikhobole la senta imhlonyane sikuxoshe ne-COVID na 19 makhosi Sangikhulume kaningi Kacile ukuthi angivakali Sengikhude kaningi Athi ngibani? Ngeke uzalifole la kona no. Ofa. Ngeke wamcethela nebele ukuthi ngingakhuluma naye. Akusayo ukukhulumisa lide. How? Asi. Oh man. Ngisekonile. Ngikusho. Wahlala awapho. I understand ngizona. Akufana naye mosiloko ke. For sure khona business. Khona la business ngabo. For sure bathi mosufuna ukuphatha yona raphi. Mositala sitshela ke. Sakhona futhi. Hayi hayi. Azomzombuka lo. Sana. Plan yale. Okay. Hello. Put it puma and so any puma mitongalo. Asana lukotoshonenbu Asana Ujonenbu Awuzatshilaza Langa Yebo. kuphi ukudla kwami ngoba ngilambile mina langa lonke ekuseni ngiyathana Udla kwakho. Lobheke ku. Lobheke ku. yabona Wathi nani? ngawuphatha ngibaphe sonke ngikhala namtuna abantu ngabulala mina uyangifaka ngakuthi Chalo pati mo. No, spine. Yazana kuba phela yafana abathathu. Wamina ngisanza nakulapha. Masingcono nekufa nanjena. Ngisewani mina kulomhlaba. Makhosi thina nale kwambambamba phela. Ukwati ukubhana tinto takhe nanti. Makhosi ngifisa ngathi ngaba nekwami. Makhosi. Bethile makhosi. Angilalang ngitholo Bekumnanzi ishaya nekwara kwara Nguloyo bekabambe wakhe Yeah, kwiwa. Maka sambe ke tisa ngosho. Ishayani baba? Kwiwaphi le? Ungafaka namasudu Kwiwaphi le? Ungenela lapha le mama skhweni uyaphi le? Kwiwaphi le? Ngiholana nisi. Sela sekhona shona kusondila ekhaya. Bobu imisi la uyakhona. Ngithabe ngimisi Bobu ngingafika isinesi. Utahamba nalesi sisi. Angeke, awusondile uhamba, venda uhamba. Nakosha. Ufuni bantu abanje la khala. Kusekhaya ke lana yebo yes ngicela ukuthi ngivele kusekhaya ngami ufile Tom yebo yes baby
Ngiyashisa la ngaphandle angathi ngilethela ini kwekunathi. Cha ngabonga kakhulu. Nakuke babe. Sabonga. Josi. Awungichazele about yourself. Kahle kahle mina makevele ngimuntu lotiphila la street. Yes. Ngihamba ekhaya ngina 5 years. Ukuhamba kwami ekhaya ngihambisa ukuthi angivele ngafuni ukuphathwa la manje. Yabo ngihamba ngina 5 years ngachubeka nesikole. Ukuchubeka kwami nesikole bese ngaphathwa nje batali bami. Vele kubatali bami ngagcina ukucommunicate nabo na ngina 5 years. Uthi ugcine kabani esikoleni? Mina esikoleni ngigcina grade 5. Ka-grade 5. Bosolo ufundiswa ngibani ngoba uthi ekhaya uhamba una 5 years? Uma bengifundisa nguhulumende mangisitha nathi iphonsa ngemayunifomu ngabe sengiyayekela nalesikole. Yes. Ngiyalo sohlala kuphi ke? Make ngitele ekhaya ngihamba ngikhosela nje nathi itradini ngabe ngidla lokuncane labanginika kona. Alright. Okay. Ngizodwa vele usekhaya lana ngami. Yes. Yeah. Ngiyabonga. Yes. Kodwa uthi ngubani igama? Igama lami ngiSuffocate ngamavuso. Oh, Safa. Wow. Nice name. I like it. Alright. Alright, mom. Impahla Suffocate kunakalani? Mashuthi mina manje ngiphelele nje lokungibona ma. Oh. Ngiphelele nje ngimonke lo mbonayo. Okay. Asangikulenzele khona ephingana ikamera akade noma takufetha yini. Cha ngabonga kakhulu noma ngabe sedinkulu kunama ngabonga. Alright, well. Sabonga madam. Alright. Okay. Kwami konke lokhu manje. Yes. Make ngiyabonga Nkosi yami. Kaba kwakho. And long. Nawutawu thobela mina. Konke make kwami lokhu. Kwakho konke lokho. Ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda mina kakhulu Nkosi yami. Kwakho konke lokho kwami. Ngiyabonga Nkosi yami. Ngiyabonga Nkosi yami. Kodwa kuthiwa abani sibonga. Ungakasikhonza. Ngiyabonga Nkosi yami isikhonze Nkosi yami. Lokho ngidagcoka. Ngizomine nawe. Nastawuvana. Uyayibona le moto le? Ngiyabona. Nawulalela mina intoba yakho. Yebo. Uyayibona le ndlu le? Ngiyabona. Kutapa kwakho. Yebo. It's up to you ukuthi ufuna kwenteke njani. Ufuna uhlala esigangeni lesitradini sakho la uthi uhlala khona or else ufuna lobuqwebe lobo. Ufuna indlu, ufuna imoto, ufuna life le right, ufuna imali, everything. Nokufuna konje. Cha ngiyeva ma ngiva kahle ma. Okay. Yeah, boy.
Ngajabulanga sengikwashisa lefishi sekucedzile kwasha ngomene. Singacedzi mfana ngosa ngibona sathi ngisaqala nje. Ngingawashisa manje. Okay mfana, uyathi kunenza abantu masikhuluma thina mfana ngihlala lapha sithini. Mama sengindeni mama. Kude lokwendile sinele wami. Ngisije ngikhulume nawe mfana ngalokho ngiwenzayo. Ngoba sikhona kuvana naye. Konke uyingicele nje nkosami ngeke sinangithi ngizama ukukhuluma naye. Bese sovele uyakhala ngakhona ingiva ukuthi ikhala etama. Nkosi yami. Masikhuluma nenzaba yami. Makenza kwangathi serious kakhulu. Serious thina efana. Inzaba yababa wakho. So wendele masoshayini. Cha, toto nje digameko lokho ekusoloko kwenteka nje mfana wami. Yathi umoya wami ubuhlungu inhliziyo yami ebuhlungu bandla bami. Ke yonke leminyaka lasengicithile la ngine namavuso. Ukuthi inyalo sodwa ngiphatha kanje. Ishimaka. Ubuhlungu manje sonke siyabona ubuhlungu manje. Nami nje ngiva ubuhlungu bekuyangami izinto ibuto ukuthi ngabe ngibaba wami lona noma. Cha fana asusho nje mfana. Ngiyihlo lona. Mara make ngendlela phatha ngayo lakhaya akhombisa ukuthi wasiphala. Kona njalo mfana. Kwanje nami ngizongicabanga khamba. Tawahamba? Ngiyacabanga. No, make ngeke lo. Ngamane khambe babi. Ngeke. Ngamane khambe babi nithi ngihamba wena. Ngeke make. Khona ke mfana masengithi uyahamba lo yihlo. Imake sengikhulile make ngingakunakekela make ngidakwendela konke. Ngidakwendela konke make. Ngiyakucela ungahambi ngoba ngiyakucela ungahambi. Ngiyakucela. Lokusho wena mfana ngihamba neke. Angifuni lehlikelwa umuntu. Nganeke mfana ngizengihamba uyeva kambi. Ngiyakucela manje. Ngiyacela bafabami. Ngamane khambe babi make ngidakwendela konke noma ngafuna sengiyaceza esikolweni nje fana. Sengiyaceza make. Maye ngiyajabula vala umagama lawo. Uyadinisela ikhona lesikolweni. Mama, uyathi ngosivile. Ngakele reports. Ngosiyami. Angifuni inhlupheke naseswami. Ngelokwentu angibambe angifuni ukuthi kuphindze kwenteke. Ngiyekele loyo bathi nje umthethelele mfana wami uyidlo lokusala kuyantala. Ethe kushintsha lokho. Ngizama masimama. Ngeke ngizohambe mfana wami. Ngeke. Ngosiyami. Ngiyakuthanza fana. Sekuthanda mama nathi kakhulu. Ngiyabonga mfana wami. Awu, mandala. Yes. Ungagcobe, ungageza. Samba ugeza na ibathroom, nalithawula. Ngiyasaba. Yes. Sasa ndahla takho, hamba uyogeza la bathroom. Yes. Asam. Yes. Geza nje lapho. Yes. Ngani kunenjani? Ngibani mina? Kahle bo. Kunakani? Emntwini ngihlipileni la ngihlipileni. Ngani ungalahli ithemba. Ungalahli ithemba. Ngihlipileni la namhlanje. Nabafana baka-Israel bathi bahlupheka. Uma ngishomela takho, oh please, ngemani ngishomela takho. Ngishobona ungalahli ithemba. Ngeke ngiphole. Bisela amaveji. Angisebenzeni mina ngiphole la ngisebenzeni bizo. Kanti imoto imoto leti. Tafika la mabhesi wakhuluma ngawo bafike bathi mabhesi ahawukela umtimba wami ahawukela ngiphole. ngalenye ilanga Uyapakisha ngiyahamba mina ndoshela uthengisa wena ngini funa lokho. uyahlupheka emva kwaloko mngani. Angeke ngihlupheke mina. Akhona amabless. Manje ufunani kanana abakhona amabhesi? Ngizamela abamfa. Mngani, khetha Jesu mngani wevayini. Ngiyakutshela, ngalenye ilanga ngiyafika iPM ifika imila. Ifika ihawukela lamaveji, iyekele kuhawukela lo mtimba wakho. Ithembele la Jesu leli mngani weva. Wena nje ungalahli ithemba. Bisela lamaveji namafruit akho la. Batafike bawathenga. Mina ngiyathemba ngiyakholwa. Bamfa baka-Israel bagcine baphumile.
phakathi kwabo Dr. wayidlulela cela usule inyembezi ungakhali Sihamba ngalo mshini. Ha, boy mfana ngathi into etinqane leti boy khuleka relax. Ngempela nami ngifaka mfo. Ekuseyona sobheka kanja yami kuse. Buka kusemfethu buka kusebe ngishizini la kwanto but sengiphumile kuse. Bala kuleka sikebe. Hamba ngomshini mfana. Kuleka sikebe ngasakokhetha kanje sengisakokhethe lo sengimnandi. Hey, ufaka phela mshoveli no. Ekuseyona ukuwe neseyatwana ngifuna but lokusengupholile ngifuna ukucheckele edladleni phela sengaba nedlala. Yethu. Sengaba nedlala fana sengaba set konke sokugcoka mnanzi kuse. Uyabona mase ngigcoka kanjani awubheke incwane leti imvelo lesigebe ngona afika lekimi manje kuse yabona. Yethu donda tibe lula njani afika lekimi yona ngifuna ukusetha mina kuse. Andakucheka manje. Mbabuhlunja manje kuse na usinethwa naye kaSoku manje isigebe. Aphathi mantamba mfana ndakucheka. Mfana ka. Ya. Hayi mfana ka. Shwaye Akwabe nemali ngiyakunika manje isigebe manje kuseyile ngishiyele endlini yona isigebe. Hayi ngikucheke ke mantamba. Hayi isigebe ngisami. Show mna. Hayi ungashoni mfethu. Yami. Kulo umhlaba lesiphila kuwo simo namuhla siyajabula sasa siyakhala namuhla siyajabula sasa siyakhala kulona umhlaba kulona umhlaba kulona umhlaba